Imali ngoba uyasho nje ukuthi more ngendlela esho ngayo. Chapter systems are offline. Alright, laphana ngane zakwethu igcwamelisha selidlale ngomunye wabalandeli lathi akakhalisa wenkomo uzowina 100,000 ngaphandle kokumoshela isikhathi sakho mntana sekhaya ungakhohlwa ukusubscribe share uphinde comment ekhulu nakho konke ke uma usubscribe akhe imali ehamba kodwa ke sisuke senze sibe wena oqala uthola notification uma ke sikufakela ivideo bamba nali igcwama lidlala ngomlaleli lalela Ungasho emhlonishwa okuzokwenkomo. Oh, uzokhala kube kanye. Yeah, uzosho kabili kukwethu usho kangaka. Oh, One. awumangiqala lokungisa ngube kufonela. Okay, mana 1, ngisho 1, 2, 3. Hayi ngizobile ngifone mana ngifale ngisethe kahle. Izokuluza ke le mali ngoba uyasho nje ukuthi more ngendlela esho ngayo. Phinda. Phinda. Shodo futhi njengankomo uzoyiwina le mali. Hayi. Ubalo shikazi. Chapter systems are off. bakhala abantu abaningi bathi ke awugcwamelisha kube usifonele intwana isize ukuthi ke ithini yona ngalolu dawa lokunywa ke kwa 100,000 bese ukhalisa kwenkomo bese abantu bafethu abanayo iphisi yabona kodwa ke ngaphandle kokubambezela uyalandela